Ngiyanibingelela egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Unonkoliso lo wakangeleka endaweni yakanzimakwe. Owayegraduate for 12 years emkhathini. Ngazalwa 1988, ngina 22 years. Ngisebenzile emkhathini angiqalanga ngokuba igraduate. Ngiye ngisenyuka ngokwezikhundla ngoba okokuqala kuhlukene emkhathini. Kukhona i-devil worship eyenziwe yaba i-devil worship esebandleni engazazi yona. Kube khona i-devil worship ehlwithiwe, so mina ngangihlwithiwe ngiphumile kumina. Ngaqala uma ngilele ngiloko ngiphupha ngilwa njengoba kusuke kuliwe emamovini movie ofandam. Ngelo ngiphupha ngilwa and nginqoba nje abantu abaningi sengathi kusedolobheni. Kwathi ngelanga lesithathu seliphinda lephupho ngezwe izwe lalibuza lithi uyafuna yini ukubanje? Ngathi yebo. Uma sengithe yebo ukwase ethi lo muntu asihambe. Ngesikhathi ngivuma ukuthi asihambe ngithi okay. Ingalesikhathi ngangisuka emzimbeni wami. Ngangiphuma ngangihlukana nomzimba wami. Kwasala ifake ekhaya ngase ngihamba ngiyosebenza emkhathini. Uma ngifika emkhathini indlela yokubingelelwa uma ufika khona ufike ufakwe icode unikezwe igazi ngenxa ukuthi into ekufanele uphile ngegazi labantu kuze ungabi nayo unembeza kuze ungathi mothunywe ebantwini uvukelwe leyanto ukuthi umuntu nje lona ube namahloni kuze nje umuntu umkhohlwe uphila impilo yobulwane bese ke uyatshelwa ke kunezinamba ezisetshenziswayo u3 umele thina urepresenta thina njengama devil worship bese kuba khona u6 orepresent isatanist. Isatanist umuntu oqale waba i-devil worship wase yashona wangcwatshwa kubo bazitshela ukuthi bona bangcwaba yena kanti yena akakashona uyasebenza emkhathini uyisatanist ngenxa ukuthi seze wangcwatshwa kubo njengoba i-devil worship kumuntu osaphilayo yena ohlwithwe nje emzimbeni kodwa esaphila ongekangcwatshwa kubo. Bese kuba khona ubezebul inkosi yamadimoni orepresentwa unumber 9. Ubezebul inkosi yamadimoni uSathane ke uLucifer okuyena owaxoshwa ezulwini owayeyingelosi ngenxa yomona. Abantu bayamazi kuLucifer bayamazi ubezebul inkosi yamadimoni orepresentwa u9. Ngisebenzile ke emkhathini besiya ukuqala besiya isithunywe ukuthi asiginqa izimoto kuze amakhosi lawa ebesiphethe emkhathini athola igazi azolidla. Kunomongameli ke bezindawo indawo nendawo inomongameli wakhona njengokuthi kwanzimakwe kunomongameli wakhona. Umongameli ohlala lapho ilo oyisatanist. Isatanist le yona ebese ngechaza ukuthi umuntu osewashona i-devil worship ongasaphila oyaye ahlale lapho kuleyo ndawo. So uma nxanwe umongameli owase Shepstone, which means imoto kufanele iginqwe, imoto ezoginqa ke Shepstone. Uma sigibele emotweni bese sigibele emotweni singahlali njengama passenger thina sifike singazukubonakala bese ke siphosa iringi phambi kwamshayeli umshayeli abhayiziginqeka imoto kusuke sekumiweke nemigqomo yegazi la nemigqomo yokukhongozela legazi labantu abazoshona la. Lo mongameli ke bese thola lelo gazi kodwa thina bese singaphili ngalelo gazi lelo bese ngalinikwa bese ayisinikwe nje kodwa bengayona into esiyijwayeziyo ukulinikwa lelo gazi. Umongameli ke ohlala endaweni njoba indawo nendawo yazi ukuthi inemifula yazi ukuthi inemifula yakhona ilento uthola ukuthi ngesinye isikhathi kuthiwa kubizelwe ingane emfuleni thubizelwe inkanyamba uthola ukuthi umongameli mayifuna igazi elifresh uhlala emanzini uma kunezinkonzo kulo ndawo nakhona into azoyenza uyaphuma emanzini ahlala emkhathini kodwa isikhathi esikhulu uhlala emanzini phansi kwamanzi njengoba inkosi ephethe nomongameli ubezebul inkosi yamadimoni ihlala olwandle. Thina ke besingaphili ke ngalelo gazi ke lelo labo umongameli nelika bezebul. Thina besiphila ngegazi esizome eduze komuntu ephila mhlambe stophini masifika especially uma une product
sifika une product yethu umile stophini besifika sime uzizwe ukhathele khona le yanto ukuthi abantu athi umuntu ngizwa ngikhathele imizimba wami igazi lami lishona phansi so njoba igazi lami lishona phansi njena mhlambe khonto engizoyizwa khona le yankolelo yethu thina abantu ukuthi mawuzizwa ukhathele mhlambe uzozwa kuthiwa kushoniwe kini mhlambe uzozwa intembi ngiyasingisathi lonto beyenzeka ngoba kade simile sikufunxa igazi ungazi ukushona ke mofunxa idevil worship usungazi ukushona umile stophini kodwa mawumzalwane usindisiwe uthethelela uzono unobungcwele igazi lakho besingalifunxa besithi masimile nje eduze kwakho mangimile eduze kwakho ngisestophini kuvuka umhlabeleli nje umhlambo athi umuntu ungcwele uJesu athi inkosi yami ungcwele ngenxa ukuhlabelela kwakhe ngenxa ukuthi ungcwele unobungcwele sishisaka ngishiseke ngingasakwazi ukufunxa igazi kanjalo noma kwenzekile saginqa imoto enomzalwane onobungcwele lelo gazi lelo belingabe sasetshenziswa elifakwe emgqomeni elifakwe kulo mgqomo ngenxa ukuthi igazi lalo mzalwane belisuke lidamage lonke legazi akakwazi ubezeball kanye nomongameli abama satanist ukuphuza igazi elikhona negazi lomzalwane ngenxa ukuthi igazi lomzalwane belifike lenza igazi libe weak umuntu uma enobungcwele lo umuntu osengayisebenzisa iproduct kune product yethu yasemkhathini okungamagistrine iproduct yasemkhathini le ithandazelwa bekumsebenzi wethu ukuthi siwathandazele kunamagistrine kunamacici kunama necklace kunama cutex kune fiber noma ngabe ihlobo noma ngabe bonding noma ngabe yilama fiber kweluka nje ibraid kunala uma fiber ke I product now yonke into eyigolide iproduct ngenxa ukuthi kunenkolelo yokuthi bathi abantu igolide ukuthi wathi uNkulunkulu sobusa kulo akulona lela lidlula ngemlilweni okuyicici okuyinecklace yonke lento esengiyibalile iproduct so uma usebenzisa lezi zinto noma ngabe usindisiwe uthethelela izono kodwa masifika sicela siza kuwena besifika sisebenzisa icode esengalweni leyo code uma ngabe ukuthi icici lakho likhumla ulifake edraweni yeheadboard besifika impela sizojikeleza umzi sifike ubiyeli uNkulunkulu ekubiyele ngomlilo uma sifika thina siskene ngale code kuvuleke singene ngenxa ukuthi i-necklace ekuwena noma iciceli kuwena noma i-fiber ekuwena ine-code lethandazelwe so manje skena ngengalo yami ne-code iyavuma bese kuyavuleka njoba kusuke kwenziwe ezitolo marketing emshinini bese kuvuleka bese ngiyangena ngizokwenza into engifuna ukuzoyenza kuwena uma ungenabo ubungcwele ngoba kuyenzeka umuntu abe nobungcwele usindisiwa kusho ukuthi mosenza iproduct awunabo ubungcwele kodwa ingozi la ekhona ilayithaneni awukwazi ukuvikeleka kahle uneproduct ngoba uma sifika ubiyelwe siyahamba siyokucela kuNkulunkulu ukuthi no asizikumthinta yena yes ungcwele kodwa sicela ukuyolanda iproduct yethu uma ukuthi cutex noma ngabe icici noma ngabe yini noma ngabe ifiber ama extension lawo kweluka ngopelepele zonke lezo zinto straight back so noma ngabe yona uma ngabe ikhona endlini sizocela sithi sicela ukungena sizothatha yona kanti siqonde kuwena straight mase sifikile sizokuthatha ifiber soqonda kuwena sidile ngawo usungasabiyelwe ngenxa ukuthi uNkulunkulu besimazi ukuthi uthembekile akayithathi into yomuntu noma ngakubiyela bese yasimbuza ukuthi inkosi ungambiyela kanjani owulona phela wena isela awukwazi ukuthi ungambiyela neproduct yethu siyola neproduct kuyena okuthi ke kulapho ubungozi bokuthi uthi umzalwane usebenzisa iproduct bese kuba ukuthi uma sesifikile kuwena asizokugcina ngokuthi siyothatha iproduct sithatha nobungcwele kuwena sithatha kancane ubungcwele bese ngasho ubungcwele sithatha ngokuthi leya product uma siyoyithandazela umsebenzi bengiwusebenza mangabe ngiyoyithandazela bekuthi ngifike ngisho kwifiber yonke inhlobo yefiber uhlobo lonwele ukuthi inkosi ibenze bavukelwe izinkanuko bavukelwe ubufebe uyabona ngesikhathi uyisebenzisa leyo nto izoyisenzeka kuwena nasebucwebeni kanjalo bavukelwe izinkanuko bavukelwe ukufeba mabaqwayize mabenze yonke into yabo zonke lezi zinto okuyizinto engisebenze ngazo kakhulu lezo kwase kufika isikhathi sokuthi njoba bengine code icode yami izinamba ezu3
ngapromote ekupromothweni kwami kwacaca ukuthi vele icode izinto sengisebenze kakhulu so kwacaca ukuthi fanele ngifakelwe izinamba zokuthi ngiyakhuphuka manje njengoba ngiqale ngasebenza ngidevaluation beyisafika iseseyincane ngoba ngafika emkhathini ngina 12 years ngesikhathi ke ngiyosho esikhundleni kwase ukuthi ngiphasile ekuthandazeleni ama-fiber zonke lezo zinto kuze ukuthi manje ngiyanyuka ngidila nebandla uma sengidila nebandla ngihambe kakhulu ngihambela abafundisi abadumile abaziwayo abasindisiwe bengibalandela bengiphatha ama-amring ayi-3 mangifike etendini nama-ring ayi-2 ama-amring lawa awu-3 bengisuke ngizowaphosa phakathi kwebandla i-ring straight leyo munwe ngizoyiphosa phambi kwakhe umfundisi abe u2 enye i-ring mayiya kwa left enye kwa right umfundisi mayithandazile bengiyiphose yokuqala igeleza kodwa yesibini beyibuyela kumina lawo ma-ring ngesikhathi egeleza njengoba vele i-product bengiyithandazelise kuma-factory akhona ngenxa ukuthi manje yakhulekelwa yangase ngisho kuyona ukuthi ayivuse ukufebe yenze yonke into ngesikhathi igeleza lama-ring umfundisi eshumayela ashintsha abona intombi uma ke wazindla ngenhliziyo wayibona ukuthi hayi inhleli yantombi ubungcwele buyasuka kuyena ngoba siyazi ukuthi umoya ongcwele awuhlala endaweni engcolile so besiya isibabambe kanjalo noma ngesinye isikhathi uma singababamba ngama-ring sibabamba uma ngu-2 strong eringini bese mbamba nge-5 ukuthi umkakhe uma isebenzisa i-5 le fiber ebusuku iya-operator yenza umsebenzi khanda yena angawuboni esibamba ngawo lo mzalwane uzobambeka umama umfundisi uzovela ashintshe yena ebandleni uthola ukuthi ubucwebe bengingavunyiwe ashintsha athi hayi akunankinga buvuni nendoda yakhe ngoba phela abashadile bamunye igcina ibuvuma ngenxa ukuthi leya fiber operator kubona bobabini ebusuku mabelele ngisebenza kakhulu ke ngebandla ke bewa ke futhi abefundisi ubethe mase ngimtholile sewile umfundisi ashintshe language ashintshe umfundisi obekade ethi kuyahlukana nesono ashintshe manje yena athi hayi intombazane iyaqoma ibe nalo isoka noma lilodwa nomfana uyaqonywa abe nayo intombi noma iyodwa ubeshintsha umfundisi mase ngimbambile ashintshe language athi hayi amasiko avumelekile kanti amasiko abantu abashona abalona idemoni kodwa okubalekile ukuthi uma sebeshonile bathulile bazovuka amakhala icilongo abakwazi ukusebenza ithina kuphela besikwazi ukuvusa espirit emathunini ukuvusa amathambo emathunini lawo mathambo mesiwavusa siwasebenzise sifake ispirit sethu sokuthi abonakale lowo muntu sengathi sengathi uma wakho sewashona noma ubaba wakho kube kungayena ubaba wakho kube kuyithina more especially masazi ukuthi wena unesiphiwo so unesiphiwo mhlambe ebandleni sokuthandaza sisibone isiphiwo sakho uNkulunkulu akuphesona sishintshe lento sivela sivezela abantu avele ngathi uma wakho uthamba othwasa uma ngabe uhamba uyothwasa akekho umuntu oshona aqeda shintsha beyinyoka kodwa mase uyothwasa uyaqala uhlangane nezinyoka inyoka ibiyisymbol ye-satanist inyoka iyisymbol kaBazebul inkosi yamademoni bese izita ezo5 representa thina njengama-devil worship so uma ngabe uthi khona umuntu omdala uthi uyathwasa usukudlala thina sizofika kwakho ngesikhathi uhlinzile mangabe silambile sifuna igazi sifike kwakho siphula ingane la igcekeni vele iphuke sesidlalela kwakho bese ngesikhathi uthi wenzela lengane isiko lelo gazi lizofunxa ithina izoqhubeka iphinde yephuke njoba ubona ukuthi isikhathi esikhulu nabantu othola ukuthi bayizangoma uthola ukuthi abanye abanayo imali bahlupheka no yingoba vele akusuke kungefe kuwo mababa bashona umuntu eseshonile ulele uzovuka amakhala icilongo and uma isezoshona umuntu siyahamba siye kuyena bengiyangithunywe kwabanye ngifike ngibheke ukuthi ushona nje unabo uma engenabo ubungcwele besimregister phansi kwelethi ibhuku ukuthi umakhala icilongo lo uzovuka yoshanathi ngoba besizazi ukuthi sizosha futhi besingancengwa besitshelwa bekuyayithiwa masifaste
o 40 days o 60 days sifastele mhlawumbe ukuthi umfundisi othile uzomisa itende ngoba ayikho into besingayibona emhlabeni into ebeyenzeka emhlabeni besiyibona yonke uma kwenzeka wangafast mhlawumbe usuku olulodwa ephula usuku olulodwa kulo 40 days boyayo ushawela ukuthi kutheni ulephuleleni lo suku ngenxa ukuthi bekusuke kufanele ukuthi sifike lapho sinomlilo besifika lapho besimaza umfundisi mayizofika kulo ndawo bengifika khona ngithandaza iqala engikafiki ngisho ukuthi inkosi itshala into ethile nento ethile nento ethile mhlambe etshala ukuthi bangezwe abantu bala akungaphenduki umuntu nanokuthi umongameli lohlala kulo ndawo mhlambe ngilinganise ngithi eHarding mhlambe umfundisi welimisa khona itende umongameli ohlala kulo ndawo oyisatanist bekayi kuba umsebenzi wami ukuthi angiyomvikela kuze lo mzalwane ozoshumayela mayithandaza angashi umongameli emkhathini ngoba maesha ngesikhathi enyakaza ubona kuphenduka isidako sisindiswa sithi uJesu inkosi ubona intombazane bese ifebe yehlulile isindiswa ithi uJesu inkosi uma ubona kuphenduka abantu abanjalo ebandleni kusuke kusho kona ukuthi lo mfundisi oshumayela uthandaze washisa umkhathi so umkhathi uma ethandaze washa lanyakaza uma linyakazisile umlenze bakhona abantu abazodedela ngoba umsebenzi walo malihlele endaweni ledimoni elumongameli umsebenzi walo ukuthi libiyele abantu bakulo ndawo ukuthi abadakwa kuphela ababoshwa kuphela abafeba mabafeba kuphela abenza amasiko mabawenze kuphela unfortunately ke bengingasebenzeli South Coast ngenxa ukuthi ngidabuka khona bengisebenzela koSwazini ngisebenzele nje koDurban izindawo ezingayona engizingeke eSouth Coast bengingabizwa ke ngegama lami mangibizwa emkhathini bengibizwa ngecode yami to code number sibanibani phuthuma oSwazini code number sibanibani phuthuma eDurban ifactory yakho iyawakhipha amacici manje hamba wathandazela before afike ezitolo umsebenzi wami nje bengiyaye ngiwathandazele ngomnyeke unyaka engahamba ngathunywa eNtuzuma kunomfundisi oyishumayela eNtuzuma angeke libize igama lakhe kodwa lapho ngangiyothatha ubungcwele kuyena ngesikhathi ngiyothatha ubungcwele kulomfundisi wayikhola esindisiwe and ethandaza and ubufakazi bakhe babu dynamic ngendlela emangalisayo kodwa into eyenzeka lapho ngathi mangithatha ubungcwele wakhe ngapromotwa ngase ngiyoba igraduate yasemkhathini ngase ngisetha ama trap ngisethela ibandla ama trap ayikho into engingayazi ke ebeyenzeke emkhathini njoba ngisho ngithi inyoka iyisymbol yesatanist inyoka beyingayona ayiyona isymbol yomuntu wakini washona umuntu wakini washona ulele uzovuka amakhala icilongo akakwazi ukuvuka abe yidlozi yithini besuke silambile sifuna ukuyodla masifuna ukuyodla kwakho sesiyakwazi vele ukuthi uyathanda ukuhlaba ngesikhathi uhlaba kuzodla thina kodwa ingane yakhe izoqhubeka uyayicola izoba yilento ofuna ibe yiyona and ngendlela bese ngenxa ukuthi bese ngipromotiwe bengikwazi bengingasebenzi ngento engekho eBhayibhelini emkhathini asisebenzi ngento engabhalwanga eBhayibhelini eBhayibhelini njengoba kuthiwa umuntu wesifazane uyagubuthela mayingena endlini engcwele besishintsha lonto thina sithi akangagubutheli ngesikhathi unganqwazanga ungena esontweni uyosonta sihambe siyokumangalela sithi usibanibani akanqwazanga nje inkosi ungasho kanjani ukuthi owakho besifike sishintshe into eseBhayibhelini eBhayibheli lithi owesifazana akagqoko komuntu wesilisa bethina ingakho besiwakhulekela amabhulukwe besiwazi ukuthi siwadedela nesiqalekiso isiqalekiso sokuthi ibhulukwe vela livumelekile emntwini wesifazane neBhayibheli alivumanga bese sithi yenza Nkosi ukuthi amabhulukwe bawagqoke kakhulu ukuze bangabonani nombuso wezulu ngisebenza kakhulu ke sengigraduate ngisebenze ngendlela eyisimanga lapho ayikho into bese ngingasayenzi bengingasadili nebandla bese ngifike ebandleni ngakho ama devil worship akhona bese ngiyadlula okuthi ke ama devil worship akhona ebandleni uma ngizokwakha devil worship yebandla asihlwithi iphume emzimbeni bese ngayishlwithi ukuthi ayiphume emzimbeni njengami kodwa ukuhlwitha kwethu ukuyisebenzisa kwe devil worship besifike umzalwane uthola ukuthi une product lama product esengiwabalile sisebenze ngayo uthola ukuthi ebandleni unokuthi uyahleba uhleze khalaza uhleze thabefundisi badlila imali uyabona ulimaza ibandla uyahleba ebandleni ibandla lilimali kuzegcine khona abazalwane abathi ngeke ngize ngisonte nje mina kusekhona usibanibani i-devil worship esiyenze thina ke leyo uma ngiyenzile lo devil worship ngiyishiye ebandleni isebenza ngesikhathi ngiyishiye ebandleni isebenza ngihambela izindawo ngezindawo ezihlukahlukene
yona isala la ebandleni ngibuya sengizobheka ireport ukuthi ibandla selichithe kangakanani lo muntu esuke sesimenzile idevil worship ayebandla umbona ngoba seshintsha language eshintsha ethi amabhuluku akanankinga ukukholwa kusenhliziyweni ukukholwa akuhlala ebhulukweni lapho ke usuke vele eseyidevil worship yethu kodwa yena engazazi ukuthi usebenzela kuthini ngoba usuke represent athina ngoba iqiniso lihle limhlophe liyasho iBhayibheli ukuthi ibhuluku alivumelekile so yena ngesikhathi seqala elivuma eseqala ethi ibhuluku njalo linankinga eseqala ethi hayi noma abantu abafakela amacici bangene badumise endlini engcwele abadumisa benza izinto kuhamba kuziphumele ngithanda ukusho ukuthi akhambe kuziphumele ngoba thina ngesikhathi esithi umfundisi ebandleni lakhe umzalwane makeze noma eqomile azokhorasa akeze noma eqomile azokhulekela abantu eqonyiwe futhi thina okusalayo akuzukuhamba kuziphumele kuyena sigaranda ngokuthi mina ngizofika ngesikhathi sono yena engafuni ukusiyeka sokuqoma noma esanike ngiyasihlobisa mina asiziphumeli ngesikhathi etshathena kuhamba siziphumele engafuni ukusishiya yingesikhathi mina ngifika ngisihlobisa uma ngifika ngisihlobisa noma beqomene nomfana engakazasho ukuthi bazoshada avela shintsha umfana athi ngifuna ukukushada kanti hayi ngoba ezokushada imina engeke ngakwenza ukuthi lo mfana akashintsha athi uzokushada kuze ungasiyeki isono uloku sibona sisihle kuze kushaya isikhathi sokubuya kwenkosi uJesu ngesikhathi ke bengisemkhathini besine big screen yethu la besibona khona into eyenzeka emhlabeni besibala ngesikhathi ngifika emkhathini ngokwaseBhayibhelini kwakuyi4 minutes to uJesu abuye ezolanda ibandla isikhathi esincane kakhulu ukuthi uJesu usengabuye noma nini ngoba zonke izinto esasizithunyiwe ukuthi sizenze emkhathini bese sizenzile njenge HIV odokotela mabeyihlola ngenxa ukuthi bayihlola ngokwenyama bayibona sengathi iHIV ayilapheki bathi odokotela ayilapheki kodwa mina ngufakazi namhlanje ukuthi iHIV yakhiwe emkhathini ngenxa ukuthi bekwenzela ukuthi abantu abasha basheshe bashone bengekasindiswa ngoba uSathane ufuna ukunqoba abaningi abantu kunaba kaNkuluNkulu usaqhubeka nombango lo owamxoshisa ezulwini so sahlela isifo ekuthiwa iHIV sahlelwa uma sisifasa sisichithwe ezweni kodwa leso sifo siyelapheka nanoma icancer nanoma iTB ziyelapheka kodwa udokotela akakazi ukusithola abangeke bakwazi ukuthola ikhambi ngenxa ukuthi ikhambi lalesi sifo uJesu kuphela ongakwazi ukusinqoba akekho omunye umuntu ongasinqoba ngenxa ukuthi sakhiwe emkhathini umuntu ophile enyameni angeke akwazi ukunqoba into eyakhiwe emkhathini kodwa umuntu onganqoba into yakhiwe emkhathini uJesu Kristu waseNazaretha umuntu uyakwazi ukuthi athandazelwe mayikholwa asinde siphele emzimbeni ngenxa ukuthi into ebeyakhiwa yithina emkhathini isifo ke siyaguqa ngenxa ukuthi egameni lika Jesu zonke izinto ziyaguqa nathi besiguqa mase kubizwa igama lika Jesu Kristu waseNazaretha so naso isifo siyakwazi ukuthi siguqe khona sisakhile sisebenza kakhulu ke ngalezo zinto nebhanoyi ngesikhathi sengipromotiwe sengigraduate bengidila namabhanoyi aya ko-Australia noma iliyaphi besikwazi ukuliphahlaza uma kuphahlazekile indiza akusho ukuthi leyo ndiza njengoba iphahlazekile kusho ukuthi udrive benenkinga sometimes kuyasho ukuthi drink and drive but izingozi engizaziyo beziyaye zenziwe yithina nathi sithunyiwe bengekho into ebesizoyenza ngenxa ukuthi besizigqila bengemnandi besisebenza noma sesingasathandi besingekho isikhathi sokuphumula ngoba sasitsheliwe ukuthi isikhathi sokuphumula siyophumula mase kuzobuya inkosi uJesu izolanda ibandla so ingekabuyi bekuwukuthi fanele sichithele lo gazi ukuze badle omongameli abama-Satanist ukuze nama-devil worshipper asafikayo adlele lo gazi asafikayo angakaqali ukusebenza ngisebenza kakhulu ngisebenza nangamabhanoyi sasebenza nangopresident upresident esambamba angizikumbiza angizikumcacisa ukuthi owakephi kodwa upresident sambamba ngalendlela ukuthi akayona devil worshipper kodwa okubalekile ukuthi sambamba ngokuthi ashintshe language sasimthandazela usuku nosuku washintsha language wathi aqwayizwe washintsha language wathi abakhiphi izisu abantwana wavuma yonke into wathi izingane zingashawa akazenzi le nto wayenza le nto into eyahlelwa straight emkhathini ukuthi akathi izingane zingashawa
akathi izingane aziqwayize ngenxa ukuthi senzela isikhathi sokuthi uJesu sezobuya. So akathi akangabatholi abantu abaningi, akuba uSathane ozothola abantu abaningi. So president baqala bashintsha ama language nabo bengazi besenziwa imithandazo le esiyisiyenze nanokuthi kufanele kuqalekiseke isizwe. uJesu ke esezobuya azolanda ibandla lakhe siqhubekile futhi nokusebenza. Sashintshe izinto eziningi ebengithunywa ukuthi angizishintshe. Sishintshe konke ke njoba kukhishwa izizwe South Africa konakele kunjena. Izinto abesisebenza ngazo lezo sisemkhathini. Zonke lezo zinto ukuthi izingane zikhiphe izisu azingalaleli. Kuze uJesu abuye zisalibele idemocracy zithi khona idemocracy eSouth Africa. Kanti uJesu vele siyambona ukuthi usesemnyango ufanele anqoba abaningi abantu. Ingane osukuyikhiphile wenze abortion iphuma nomzanyana wayo iyahamba iyakhula ngalemkhathini. Izingane ezikhishwayo nje suke bezikhipha abantu ngaphandle wengane esikuyikhishwa ngoba ikhubazekile noma kunesizathu sokuthi vele ngiyizibelete, kodwa ingane esikuyikhishwa nje iphilile umuntu eyikhipha nje ekhipha isisu. Lezo zingane besizikhulisa ngale ziyakhula zikhulela khona kulowo mzanyana zikhule bese zisetshenziselwa ekuchitheni imishado. Lezo zingane ke ileze bezichitha imishado uthola ukuthi kuyahlukana kuma ama divorce. Cha ke izona zingane ebezidila naleyo nto lezo uthola ukuthi mhlawumbe ekhaya vele uthi ucenta nje egcekeni uqhamuke ngexamje noma inyoka nje kuthiwa yala ekhaya ingabaleki ehlezi ihleli leyo ndawo. Uthola ukuthi ileyo ngane ithunyiwe mhlawumbe izochitha umshado noma nje izonixabanisa emndenini ke noma ngaba akushadwanga ke izoxabanisa umndeni ukuthi ungazwani, uthola ukuthi umfowabo akazwani nomfowabo bafuna ukubulalana. Bese ngiphinde lapha endaweni yobucwebe. Ubucwebe iringi yona nayo yakhiwa ngegolide le product, kodwa iringi mawuzushada iyathandazelwa. Ifuna ukuthi uyithandazele ngoba yona uNkulunkulu uyakwazi ukuyibiyela ngenxa ukuthi iringi eBhayibheli umshado uvumelekile eBhayibhelini. Kodwa iBhayibheli ukuthi sihlobele lelizwe kuyakuphika. eBhayibhelini kuthiwa asingahlobeli lelizwe. Kodwa ke iringi yona ngenxa ukuthi iyomshado ivumelekile. So yona ke ayiyona inkinga, kodwa uma uzushada kufanele uyithandazele ngoba into ofanele uyazi ukuthi ubucwebe bonke bune code. So le ringi mongayithandazelanga le ya code lapha izosebenza. So abazalwane ngingabacebisa ukuthi uma bezoshada umuntu iringi makayithandazele, makawuthandazele umshado wakhe phambi kokuthi angene kuwona. Njengoba sengishilo ekhipheni izisu konke lokho ngikusho nasekhipheni izisu. Umuntu okhiphile isisi ingane yakhe isuka isaphila, isuka izosebenza noma engafakwa emgqomeni plastic. Siyakwazi ukuthi siyifake ubone ngathi welifake iplastic iyoshiswa uhulumeni kanti cha leyo ngane isuke sisazi siyithatha kuqala. Uthi udokotela ekhipha kube kutshela ukuthi uyayikhipha vele sesiyithathile uthe qaqqa sibe seseready ukuyithatha isale uzitshela ukuthi wena iyona kanti iyosebenza ngale emkhathini. Ebhanoyini lele bengilisho ngagcina ukuginqa ibhanoyi elalizoya eEurope engagcina ngalo lelo bhanoyi ngebhadi lalinomntwana kaNkulunkulu ayisindisiwe nobungcwele. So igazi elachitheka lapho la damageka ngenxa ukuthi igazi elingcwele liyalifaka legazi esuke silidinga. Ukuthi uma ngabe siliphuzile lelo gazi bekwenzeka ukuthi sibe weak, belenza igazi lomzalwane lenza ukuthi sibe weak singakwazi ukuba strong senze izinto. So ngagcina ngalelo bhanoyi ke ekuyilona engagcina ngalo nganganqali maningi ngisebenze kakhulu emkhathini njoba bengichazile ukuthi ngize ngaba igraduate ebuye yazi yonke into ebese bengingasathunywa bese ngichecka ireport bengilanda ireport nje ebantwini abasebenzayo ngisenza imisebenzi le yabefundisi abadumile abefundisi abasindisiwe bese ngidila nabo nanokuthi into eseyehluleke noma into ekufanele yenzeke elizweni bese sidila nayo ke bese kuba la kuma product iproduct ila cost ayiyona product yethu
but ila costa urepresenta thina mawufake yona mawufake ila costa nje urepresent isatanist uumzalwane angikhulumi ngabantu abangasindiswanga ngoba mara special lobufakazi buqonde kakhulu ebantwini abasindisi esebesindisiwe ila costa irepresenta thina lela xam elapha vele izilwane sisebenza ngazo emkhathini lezi uma ngifuna ukufika kwakho ngizokwenza into ethile ephuthumayo bengiqhamuka ngilela xam ngeke lize lingene emzini womuntu izda thina njengama devil worship bese izda njengoba ebandleni abantu abasha besaziyo ukuthi bayizda bama light ebandla nathi emkhathini bese izda so mawufakile nje into enestar umzalwane osindisiwe bosuku representa thina ubenyuka ku baseball ayohamba ukubika phezulu kuNkulunkulu asho athi uyambona na usibanibani ngakutshela ngathi umini inkosi ezobusa uyambona yini ukuthi urepresenta mina ehamba emhlabeni khona ethu umzalwane usindise kodwa urepresenta mina all star labo kanamala costa nezinyawo ezimbili esuke siskipini noma ngabe ibillabong noma ngabe yini kodwa uma kunonyawo leyo nto thina ibiyisign thina ethi phansi ngoJesu ozobuya masinyane so leza zinyawo musifakile umzalwane bekusho kona ukuthi wena uthi phansi ngonkosi uJesu ezobuya idragon veleke imele yena ubezebul so uma ufakile iskipa sine dragon urepresenta yena uhamba emhlabeni urepresenta yena okungabukeki kahle emkhathini uma umzalwane ufake lezo zinto ngoba usukuhlekisa ngenkosi yakho uyikhombisa ukuthi weak beyayasuke kubezebul ahamba yomhleka ayihleke asho athi buka ba representa mina yonke into abayisebenzisayo kuyakhomba ukuthi ngenkosi ezobuya nama code ke ebesiwasebenzisa bese yayisinjoba ngithi abazalwana abafaste bajwayela ukufasta abangajwayela ukudla njalo besebenzisa nama code ekudleni yonke into oyibomuthi uyaqaphela ama barcode esinawo wonke ano 6 no 3 no 9 uma u3 ungekho u6 no 9 ukhona uma u9 ungekho u6 no 3 ukhona okuthi u3 no 6 no 9 njengoba bese ngichazile izinamba zethu zasemkhathini so ukudla bese kuthandazela before kuphuma ezitolo lawa ama code anemfihlo yethu yaka satanist nawo ke ebenenki ayinkinga ngokwawo noma into okugcoba yonke into inayo ibarcode siyazi kodwa nje u6 no 3 no 9 umele thina bo urepresenta thina so bekubalekile ukuthi umzalwane ujwayele ukufasta uma umzalwane usebenzisa izwasho usebenzisa imithi ubusuku ungenabo ubungcwele besihamba siyokumangalela ngenxa ukuthi besiya esisho sithi wena ukhonze obudaliwe kunanokuthi ukhonze umdali uNkulunkulu wathi sizobusa phezulu kwezihlahla akashonga ukuthi izihlahla zizobusa phezulu kwethu so njengoba engashonga ukuthi izihlahla zizobusa phezulu kwethu lokho wena mase uze wathatha umthi wogxoba wagquma kusho lo mthi ubusa wena angithi lo mthi ufuna ukwenzela inhlanhla shuthi lo mthi ukholelwa kuwona ukuthi uma umzalwane usebenzisa umthi usebenzisa isiwasho usenza amasiko ubusuku ungenabo ubungcwele sisuke sikubalele esidini lethu sisuke sikuregister kulecala lethu lokuthi wena uma ngathiwa kubuya inkosi uJesu izolanda ibandla angeke ungene embusweni wezulu ungeke uzungene embusweni wezulu okuwukuthi futhi ngokwasebhayibhelini izinsuku bese sazi thina ukuthi uJesu angabuya noma inini ngoba ngokwasebhayibhelini usuku olodwa luyizinsuku ezu400 usuku lwesibili luyinsuku ezu800 usuku lwesithathu luyinsuku ezu1200 usuku lwesine luyizinsuku ezu1600 usuku lwesihlanu u2000 kwakulwesihlanu ngokwasebhayibhelini mhla sasingena kwimillennium mhla sasithi singena kuma 2000 singena kwimillennium kwakulwesihlanu ngokwasebhayibhelini shuthi 2004 kwasekusuku lwesithupha lwesi6 2005 kuze kuzoba yi2010 sekuyinsuku zombhanselo usuku lesikhombisa kahle hle sekusuku lokuthi uJesu ufana ubuyila zolanda ibandla
kodwa uJesu ngenxa ukuthi enomusa akakabuyi so thina yonke lonto besiyazi njengama graduate ukuthi uJesu sengabuya noma inini ingakho besisebenza ngokuzikhandla besisebenza kanzima ukuze uJesu mayibuya thina sinqoba abaningi siyoshana abaningi ngoba mntaka baba mawungasindiswanga usuku uzosha nathi saye emkhathini singazi ngaye emkhathini ngingazi ukuthi kukhona isihogo kodwa mase ngifikile ngafike ngathola ukuthi sizosha uma kubuya uJesu esonga umhlaba usuphela nya sizosha besazi ukuthi sizosha kodwa kosinda umuntu osindisiwe nobungcwele sishiye emkhathini ayikho into ebengakenzeki ngesikhathi ngishiye emkhathini mina yonke into bese yenzekile emkhathini ngishiye into ebese kufanele yenzeke ukuthi ifanele kuhluthwe ibandla nanokuthi ifanele kuvele i-registration le registration ebizovela ilabo 6 ile 666 ezifakwe eminweni ezingalweni ngenxa ukuthi baningi abantu ababanjiwe beyama devil worship beloku beveza iqiniso lasemkhathini beloku beveza iqiniso lasemkhathini kuyawa siye sayishintsha lonto emkhathini kwangabi ukuthi kuzovela i666 angeke saba i666 kodwa into ezokwenzeka kuzoba ukuthi kuzovela izinamba ekuzothiwa ziyi-secret number lapho kuzophoqa uhulumeni uzoyivuma lo number uma ukwana lezo zinamba engalweni ngeke usawubona umbuso wezulu igazi lakho lonke lizobe seligcwele izinamba zabe-satanist uzobe sowufana nokuthi wena uyi-devil worship so ilo registration engishiye emkhathini kuyiyona ebese izokwenziwa engenziwa noma inini ngoba nebandla lingahluthwa noma inini lingahluthwa namanje nama ngazi ngoba uNkulunkulu usifihlele sonke ukuthi ibandla lohluthwa nini uma umuntu ezoshona bese sehle khona labantu abazitshela ukuthi khona izono abangafuna ukuziyeka ngoba bethi bazozivuma masebegula bese yasimgada umuntu mayesegulela ukushona besikwazi ukumbona bengifika ngihlale emzalwanini enesono angasifumanga ukuvele kushintshe avele athi ngesikhathi sezoshona avele avale ukukhuluma simvala ukukhuluma angakwazi ukukhuluma kuze avumele sasono lapho ke beseke uma ngabe sophuma umphefumulo eshona engelabungcwele enalezo zono simregister kule bhuku elingala elokuthi vele lo muntu uyibandla lethu akazi ukungena embusweni wezulu beseke lo muntu osibeshonile ngenabo ubungcwele yilabantu besebenzisa amathamba abo emathuneni ngoba into elapha emathuneni umphefumulo usuke sophumile kusuke sekusela ithambo lapha lemizimba ezovuka amakhala icilongo so lo mathambi lawo seswasebenzisa masifuna ukwakha ugogo kasibani bana vele sengathi usaphila futhi masifuna ukuprovisa ukuthi ukhona sijikela la siyakwazi ukuthi sibeke imali emva kwendlu qeda umphuphe ethi hamba uthatha imali kanti thina sibeke le mali into esiyenzile yakuze sibambe umqondo wabantu udomeke bazitshela ukuthi bona lento eyithongo ikhona ngempela so uma ngabe umzalwane bese sifike futhi uma uzoshona umzalwane besigada khona labazalwana athi umuntu umzalwane mayisezoshona kuvele kuthiwa hayi ufuna isibindi ufuna ukuhlatshelwa ufuna ukukhulisa ufuna ukwenzela umjado abantu abadala bayakhalaza besuka ke umzalwane sizogada lezo zinto sizodala lezo zinto meke wavuma umzalwane wahlatshelwa sigregister same time noma ngabe uwe kusele 1 minute ushone sigregister ecaleni lethu lokuthi wena ushone umzimba wakho sowungcolisiwe usukhonza abantu abadala so awusenabo ubungcwele labo siyaregister so ingakho siye umuntu masezoshona bese ugada umphefumulo wakhe ukuthi lo muntu ngempela kufika ihora lokuthi umphefumulo uyaphuma esakholwa na ngoba abanye bebelahlekelwa ukukholwa ngeminute lokugcina umphefumulo nje uphume umuntu avuma ahlatshelwa aqeda shona okuthi lapho ke sesikubambile already usuwo wethu uma futhi ushone ukholwa asikwazi ukusebenzisa amathamba akho avele usibanibani lo washonayo ukuthi uyithongo kodwa sikwazi ukusebenzisa amathambo omnye umuntu avele eyisibanani washonayo efuna ukuhlatshelwa ngoba thina masilambile and mawusihlabela silala kwakho emibhedeni izingane zakho lento ebeziyona zizoba yona mawuthi beziphuza zisazi uphuza ave zizoyeka ngokuhlabile ngenxa ukuthi vele yilapho kusuke kufanele kuproveke khona ukuthi umuntu onamandla uNkulunkulu kuphela abantu abashonile akwazi ukushona ngenamali athi maseshonile abe nemali aphewe imali ngabe wakuphe saphila so zonke lezo zinto izinto ebesizenza ebazalwaneni kuhamba ke kwanomfundisi
Nkosi yami, inceke yenkosi umgcotshwa kaNkulunkulu wasemandawe ubaba uChiliza. Ubaba uChiliza ngamlandi ngaqala ukumlandela kudala ngingekabi graduate noma sengigraduate ngangithunyiwe ukuthi ngimlandele. Uyathandazela abantu basinde. Ukwazi ukuthandazela umuntu ene-HIV asinde ngempela. Ukwazi ukuthandazela umuntu ehleli ku-wheelchair mengazalwanga ehleli ku-wheelchair asha sukuma hambe. Kodwa leyo nto safuna ukuyifake ngafuna ukuyifake ebazalwanini ukuthi abazalwane abangakholelwa kuyena abazitshela ukuthi unesalams. Ngayishintsha lo nto abazalwane bashintsha bathi uyisatanist kwayena. Wabe engayona isatanist. Emkhathini ngase ngibekelwe iNavara. Khona uhlobo lemoto kuthiwa iNavara. Okuyilona bese kufanele ngilithole uma ngabe ngike ngawisa ubaba uChiliza ngoba kwakufanele ngimuyise. Uma esewile wayengazukuye kushumayela. Wayizoqhubeka shumayele kodwa kubhlungu ukuthi wayizoshumayela senganabo ubungcwele. Ibandla owayizolishumayeza kwakuzoba ibandla elizalelwe trapping. Kwakufana nokuthi lise trapping lelo bandla elizobe liphenduke kuyena. So ubaba uChiliza ngamlandela bengiyaye ngithi mangifike ebandleni etendeni noma eliphi noma ibandla bengifike ngihlale ngemva ngibheke yomtenzi kanye. Ngaqala ukumtadisha impilo yakhe ngoba mangizowisa umfundisi bengiqale ngibheke iweakness yakhe emsebenzini, iweakness yakhe ekhaya. Ukuthi iweakness yakhe kahlehle iyini ukuze ngimthole kahle. So ngamlandela ngafika eMisilitende Sivio. Ngangisayomtadisha. Kwaqhubeka emisa amatende ngilonga imlandezela. Uthe ngo-2008 wayemise itende elimise no wengamisanga itende wenenkonzo eFaskadale ezokushumayela wayezoshumayela ebusuku eFaskadale. Ngafika ila ngamtadisha kahle khona ngase ngizama ukubona ukuthi njengoba ebiyelwe ngoba uma umzalwane osindisiwe ofastayo uyabiyelwa ngomlilo. Njobe biyelwe akho inkinga ezokwenzeka yini ngajikela emva kwakhe. Cha ngadlula impela emva kwakhe ngaphuma eminyango. Ngangimtadisha lapho. Njobe sengichazile ukuthi ngaphuma emzimbeni. Ngizothi ukubuyela kulo ndawo kuze nizwe into engizokhuluma ngayo ukuthi ngichazane. Njoba ngangiphumile emzimbeni yingakho bengasebenzele eSouth Coast. Ingoba eSouth Coast bengizothi mangifika etendeni la khona. Etendeni la khona uma ngifika mhlambe lise Shepstone ngiqhamuke. Ungibe futhi nasekhaya ngikhona. Leyo nto beyizokwenza ukuthi umuntu ongaziyo Shepstone athi ayibo nginonokoliso la kule tende abethu uma futhi ekhaya nangunokoliso ukhona. Kwakuzobhaqeka. So ingakho bengasebenzele eSouth Coast. Kodwa this time sengizobamba ubaba uChiliza wayesendaweni yasoKhushwini. Esendaweni yasoKhushwini ubaba uChiliza kwaphoqa ukuthi angingene kulomzimba oyifake osekhaya ngihambe ngawo ngoba into engangigarant ukuthi code igcwele egazini kumina. Ngase lo wamzimba oyifake ongemina lapha ekhaya ongena nembeza ngoba awuyena mina ngangena ngahamba ngawo. Sagibela sahamba sayoKhushwini ngangihamba nomngani wami ke usilindile akayona devil worship. Kodwa nje ngangimkhonzile shothi nje wayesihlushelwa imimoya leyo othola ukuthi mhlawumbe umuntu unokukhala athi ubizwa usibanibani yabo le yobuthakathwa imimoya. So ke ngangimthanda ngangiyi-hairdresser. Njengoba ngangiyi-hairdresser ngangelukile intende naye elukile intende yayifana neyami i-twister ende ngefiber njengoba ngisho ukuthi ifiber inobungozi. Uma ngifika eKhushwini ngafika uma ngifika kusafika kuqala sifika sihamba ngemoto sihamba nje nabanye abazalwane sesihamba nabo ababengangazi ukuthi mina ngiyi-devil worshipper futhi naye umngani wami lo wayengangazi ukuthi ngiyi-devil worshipper wayetshela uzwana nami ehlupha ke kubo enza zonke izinto. Into eyayimenza lokho ukuthi wayezwana nami ngibe mina ngiyi-devil worshipper ezitshela ukuthi yena uzwana nami buqu engazi ukuthi mina kade aphuma emzimbeni. So ukuhlupha wafika vele kuhlupha wayesehlupha kakhulu ke esehlala nami. Mase sifika ke la uKhushwini safika kuqala safike sahlala lapho. Wangena esahlala ngemuva wangena umgcotshwa wenkosi ubaba uChiliza ehamba nonkosikazi wakhe. Uma ingena etendeni wathi mangena uyaprofeta. Wathi mangena wathi kunomoya ombula. Umngane wami usilindile sasigqokile izikete ezifanayo zesikhoshi ngalelo langa. Wajomba wawaphansi wakhala wafuna ukubaleka.
ngenxa ukuthi umngane wami ngimkhonzile futhi sasiphakeme abantu esasigibele nawe emotweni abawuvala umlomo abantu esasigibele nabe emotweni babengakhohle inhlobo esaseyisayona so kwabiza ukuthi angizibambele umngane wami ngangafuna abanje omnyumntu ngoba siphakeme ngamsala lapha ngaphambili ezothandazela ngangigaranta ngento eyi-1 ukuthi ngiyigraduate i-devaluation engabanjwa noma ngabanjwa wonke ama-devaluation ngangingabanjwa and ngangikwazi ngisho ukuvikela umongameli wethu oyisatanist ukuze angathintwa lutho nemithandazo ingamthinti ama-code akumine ngalweni i-code yayikumine ngalweni yayingivumela ukuthi ngivike ibandla malithandaza ngiwuvala umkhule kungafiki phezulu kodwa ngalelanga ngafika ngama ubuchiliza esazoshumayela ezovulizwe wabuza umbuzo oyi-1 wathi uhamba nabani lo okhalayo ngathi uhamba nami waqhubeka washumayela waphinda kwesibini ngeza ukuthi cha ispirit umoya ingcwele awembethe ungibambile akusavumi ngiphakamisa unyawo nolunye futhi unyawo alisavumi ukuphakama nomlomo usavuleki wabuza wathi uhamba nabani lo khalayo azange sakwazi ukuthi uhamba nami ngathula wathi ebandle abantwini ababegcwele endlini wathi anibheke bazalwane washo kwabakanye wathi fire ngoba uJesu wethu ungumlilo oqothulayo uyephula imisedari uma ethi fire amehlo akhe ngimbona ngokwemfihlakalo ayephuma umlilo umlomo wakhe waphuma umlilo izandla zakhe zaziphuma umlilo yonke into wayikhafula umlilo umzimba wakhe wonke ngawa phansi ngesikhathi ngiwa phansi mina ngahlwithwa straight ngaphinde emkhathini kwasala ifake ewumina ebonakala sengathi iwumina la phansi kanti kwakungasemina yakhala yabona idemon maselishake likhuluma yonke into ngesikhathi ethandaza ngoba kunengozi enziwa abafundisi abayenza uma bethandazela ama-devaluation abayithandazela i-code kanti mina ngase ngingasabizwa igama lami ngangibizwa nge-code kodwa ngenhlanhla bobuchilizana mayithandaza wathandaza wabuza i-code idemoni lazisholo yona i-code kwashiswa i-code eyayisengalweni yami ngesikhathi ishi code eyayisengalweni yami amademoni angidedela emkhathini ngadedelwa ngenxa ukuthi ngadedelwa ngabuyela phansi emhlaba ngabuyela phansi idemoni leli elalifake labuyela emkhathini ngesikhathi idemoni elalifake libuyela emkhathini ukube i-code babengayishisanga kumina emzimbeni le demoni babezokwazi ukuphinde bangibize ngoba babengangibizi ngegama lami babengibiza ngecode ukuthi code number sibani yenza ukuthi kodwa manje kwathola ukuthi uma bengibiza akusafinyelele ezindlebeni zami ngenxa ukuthi sengibuyele enyameni sengibuyele kubeni umuntu ngesikhathi bengithandazela bekhipha i-code yokugcina ekuyona yangipromothwe ngayo ukuze ngibe i-graduate yaphuma negazi abazalwana ababekhona lapho bawofakazi bonke naye inceke inkosi babuchiliza iwufakazi ukuthi kwabuya igazi abantu bamangala ukuthi lo muntu okhipha igazi ngomlomo abantu basokhushweni bawofakazi ababekhona etendeni lalisekhushweni babumpisana namatekiso odumile ababekhona bawofakazi bami abaqanda ikhanda balibona liphuma igazi ngathandazelwa ke uma sengithandazeliwe ngabuyela engqondweni yokuthi sengumuntu idemoni elalingembethe idemoni elalizenza mina ekhaya selibuyela emkhathini mina sengibuyela ngathatha isinqumo sokuthi ngizosindiswa and imessage ngizoyidlulisa umhlaba wonke ngenxa ukuthi uNkulunkulu ngiyamethemba uNkulunkulu okumina unamandla kunoSathane uNkulunkulu omina unamandla noma ngihamba ilangeni ngiyamkhola ukuthi yena ungumthunzi ufika beyi-umbrella ngiyamkhola ukuthi lapho nginxaniwe ngihamba ngishiswa ilanga ungiprovide ngamanzi so ngandizinikela ukuthi ngizonikela ngesithunzi sami ngiyazi ukuthi kuyisithunzi sami ukuthi ngikhulume ngalezi zinto kodwa ngazinikela ukuthi ngizonikela ngesithunzi sami ngizofakaza ngalento ngizobatshela abantu kusasenjalo sengikhohliwe nje kancane kunebandla elizosala kuzokhonzwa kulona uma sekuhluthiwe ibandla umhlaba awuzukusongwa kodwa uma sekuhluthwe abangcwele kuzosala emhlabeni kuphela unembeza ngisho namaphoyisa azobe sengasena nembeza lapho kuzobe sekhona ibandla elilodwa ekuzokhonzwa kulona lelo bandla angizukulibiza ngegama kodwa ibandla seliphasisiwe elikhona kwamanje kusontwayo kulona yilelo bandla ke ekuzokhonzwa kulona
okuwukuthi lapho uma ungahluthwanga nebandla, uma kushayela isikhathi sokuthi uNkulunkulu ahluthe ibandla, wena ungenabo ubungcwele, angeke uze uhluthwe nebandla. Okuwukuthi wena uzophoqa ukuthi uma ufuna ukungena ezulwini, nikela ngegazi lakho. Uzobulawa kabuhlungu njengoStefane, ubulawela ukuthi ifanele uyokhonza kule bandla ngenkani, kureyisha ingane yakho phambi kwakho ubhekile, kobe sekungasaboshwa umuntu lapho, ngoba kube sekufanele ukuthi nikelani ngegazi lenu. Engingakusho abantwini ukuthi abaphenduke basindiswe kusenesikhathi, bengakanikeli ngegazi labo, ngoba khona isikhathi la kuzofanele khona abanikele ngegazi labo ukuze basindiswe. La kuzofanele ukuthi bulawa, kuzofanele ukuthi lapho yimuqini uthi uJesu inkosi, ubulawela ukuthi uJesu inkosi. So abantu mabathatha uJesu manje besazomthola engakathengwa ngamali, engakathengwa ngegazi, ngalesikhathi igazi lakhe lisekhona lisapophoze eCalvary. Umntwana kaNkulunkulu ke ngisindisiwe, ngithethelelwa izono, angikhathali noma abantu bangathini, noma abantu bathini futhi angikhathali, kodwa ngizoqhubeka ngidlulisa imessage. Abazalwane abangidingayo, abangifuna ezinkonzweni zabo ukuthi ngiyofakaza, bazongithola ngizazoqhubeka ngihambe ngifakaza. Ngiyazi ukuthi abanye bazofisa ukungibona ngamehlo kuze baprove ukuthi ngisindile na, bazoqhubeka bangibone ngoba uJesu wami uthembekile, ngiyamethemba. Lapho ngihamba esigodini sethunzi lokufa ngiwesaba ukufa ngoba ngiyamazi ukuthi yena unami. So bazalwane, nisalalele bonke lobufakazi, nanoma ubani uzobulalela. Ngithanda ukuthi uNkulunkulu anibusise nisakulalele, nazi ukuthi uJesu uzobuya, usengabuya noma inini ezolanda ibandla. uNkulunkulu wethu uthembekile, asingasuki kuyena, asingakhohliswa abantu bathi baprofeti, bathi banethongo. Into eyithongo ayikho. Bazalwane, hlalane ekuthandeni uJesu. Nami ngiyanithanda kakhulu, ngiyumntwana kaNkulunkulu. Ngithanda ukubonga ngingakavali kuma intercessor ami. Ngiyazi ukuthi njoba ngila bayangithandazela, babongile wakaZulu endaweni yakanzima kufunda esikoleni nombuso. Ngibonga kakhulu imithandazo yenu, ngilana kungenxa yemithandazo. Ngibonga ukuthi niyena ngithanda, nangisondeza kunina, nangangixwayi noma abantu bebengixwayile bezitshela mangigibela emateksi nabo azoginqeka, bengixwayile bethi ngizofundisa ntshontsha izingane zabo, ngizofunxa igazi labo. Kodwa ngibonga ukuthi nina niyena ngibekezelela. Umakheleni wakwaShonga naye endaweni yakanzima koyi-intercessor, ngiyabonga kakhulu. Nceke enkosi ubaba uChiliza umgcotshwa, ngiyabonga kakhulu kuyena. Bonke othozama, ngiyabonga. Ohloniphekile, ngiyabonga ukungithanda kwenu nokungisondeza kwenu. Omphilisi, ngiyabonga ukungisondeza kwenu nokungithanda kwenu